Laba zizolondi lapha emzini wakwaXulu lapha okwashayeka khona intatheli iyela emngcwabeni wenye insizwa eyagcina idlule emhlabeni yalimala emcimbini ngamaskandi owawubizwa ngenqokotho. Ile nsizwa leyo kwakuthiwa uSalabi Mkhuluma igama layo yayumlandeli kaMjikijelo. uMjikijelo umngani wami. Ngibe sengibuka ukuthi uMjikijelo usaphila ngabe ufikile wavela emndenini usekwavela kodwa ngoba akasekho uMjikijelo ngathinteka enhlizweni kakhulu emoyeni wami ukuthi no angivele kuloya mndeni ngoba wahanjelwa yiqhawe ikakhulukazi insizwa yayisebenza futhi yona yayithingane isake ekhaya. Bese ngiphatha nembuzi ngoba ngaphakamisa isandla lapho intatheli yashayeka khona lapho kwaqhamuka imbuzi lapho eyikhulekiwe yashona phansi namanje kuthiwa ayikazi itholakala. Sikhuleka nje siyibutho. Ibutho likaMaskandi. Namhlanje sizokhulula umama ukuthi umama abone ukuthi wayizela insizwa ngempela. Asihlosile ukuthunuka izilonda esezaphola noma ukuvusa izilonda esezaphola kodwa besifisa ukuthi sibe indoduzo emndenini ngokuthi umndeni ubone ukuthi wayizela insizwa ngempela ephila nabantu, iphila nezinsizwa, iphila nabantu futhi iyiqhawe isapota ukuthi amaqhawe. Ngithi-ke emndenini okuxhaphashi namanje ngithi shwele ukuxoxisana kwethu namhlanje nokubonana kwethu namhlanje sekuvulwe umgoqo omkhulu kumina wokuphila kwami nangendlela engiyiyona. Cha, mina ngiyajabula ngiyabonga futhi ukuthi senze ngafika ngizwe cha hayi asimidela mathambo cha nawo okwenzakalayo nalo kwangihloso neyinsizo zangcwele kunjani manibuleka ngicoveza beficeleni khulu cha hayi ngiyajabula umoya wami yabona namhlanje ngikhulisile iqiniso nje nokusiko nje aze ngibe mnandi nje ngihamba ngaya kaButhelezi lapho kushone khona angaze ngabona nangibuya lapho thathi ithalo laMjikijelo nandi nje ngithanda lehlapha ithalo laMjikijelo ngibheki nandi ngikhuluma iqiniso nandi ushaya Sisiphethe ulufile fofakile manje. ngiyagodola lethi ithalo laMjikijelo ngibheki siyanithanda kakhulu angazi ngathini angazi ngijabule ngazi ukuthi ngiyambona nje umtho komfana wami ngathi ngiyambona nale rolo lakho wathi bama ukuba ngizobona namhlanje emzini ukukhuluma naye wathi mama ngithi mfana wami nginamaya anginawo ukugcisa ngekhanyisini wathi hawu mama khululeka imali ngizofaka ngomsombuluko kanti uhamba ngomgqibelo ngesonto ngase ngasakhanyisa sengilele ngomsombuluko azange ngisashaya ngisaphila ngasekho umthoko. Angikwazi ngikuchaza ukuthi ngikhala kwami kodwa engikhumbulayo ukuthi lo mama wayekhuluma amagama abuhlungu kakhulu angenza mina ngibone ukuthi le yansizwe yashonayo yayifana nami uMashado umama ongizalayo. Ungakhali mfana wami ngoba kuthule mina kuke ngale sibibithwane kwathi angikhale ngabe ngathi hayi indlela iqhawe lami ungakhali angithuli ungakhali ungabusakhala sasuthula kuyiphuthu ukuthi indoda ikhala ngaphakathi. siyanemukela kwaXulu oxabhazo sonkopho madala Lapho ndakubengana noma singahlelile futhi singalindele uyuniform noma ngabe uniform ngabe yini seyobona uphapho lapho ubi silenzana bese sifuma-ke leyo siphumayo-ke nathi-ke bese sicela ngindlela angeke sabhalelisa sekhaya kodwa-ke ngoba impilo iyaqhubeka sizobona ukuthi sibambisana kanjani ukuvela kuloya mndeni njalo sihlala sibe sivele kuloya mndeni ngoba usize sifice khona.